Ya bafowethu, ubona kugcwele abantu ababi nje emhlabeni ngisola besilisa. Yazi kwakwenziwa kanjani kudala? Wawuthi uma usuyibonile intombi oyithandayo, uhlobo lwenkomo zakini, bese uyoyidlulisa kubo, uyoyidlulisa ngakubo, uhambe nje uze ube nabangani futhi ngakubo kwaleyo ntombi osafuna ukuyishela. Ngikhuluma ngomuntu ongakamusheli. Wawukwenzelani nalokho? Bafowethu, uma uwumuntu wesilisa uzoshela umuntu wesifazane, kubalulekile ukuthi ufike kubo, ubheke umama wale ntombi ofuna ukuyishela ukuthi yena umi kanjani. Ngiyanitshela, umuntu uzalwa abantu ababili, kodwa kunezinto ezingasuki kumuntu ezihamba generation to generation. You understand? Ezifana namabatha, amagwegwe, mona nalento yokucreama. You understand? Uthola ukuthi intombi-ke manje inobuso obuhle kodwa imise okwethezi, amanyala lawo. Hamba ubheke osisi balo muntu ofuna ukusilethela yena la ekhaya. Hamba ubheke umama walo muntu ofuna ukusilethela yena la ekhaya. Ungasiletheli ibhajaji, usilethela inqumbi, into engabonakali ukuthi iya le noma iza ngapha. Cha, asifuni lento leyo. Hamba ubheke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uzale abantwana abahle nomuntu omumbi, kodwa akuvamile. Kuyenzeka futhi ukuthi umthathe umuntu emuhle ufike uzizalele amathuku la, ngenxa yokuthi awufikanga le wabheka.